Ngiyaphinda ngiyanibingelela bantwana baNkulunkulu. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Kuleli thuba sizolinika ondaba ezitha ukuba bafakaze ngomkhulu wami ilanga iwuthi la bephela khona ungena befundisi ivesi elilodwa lanele sinendezelane inkosi imbusise. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Sila esikhumbuzweni samkhulu ilanga sizobonga konke okuhle asenzela kona nasasenzela kona namanje inkosi imbusise. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Hhayi ukuthi zayingafiki, ayefika amadimoni kuyena ezozama ukunqoba lo mNazaretha, ezama ukubuqeda, kepha umkhulu ilanga wabanqoba amadimoni njengoba sisekhona nanamhlanje. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Siyazidinga ezokumbonga Ezokubonga. Thina ababiziweyo Thina ababiziweyo. sasabila Sasabila. awusimbonge akabongwe uJehova awusiyazidinga ezokumbonga awuthina ababiziweyo sasabila awusimbonge odumisekayo awumakabongwe uJehova. Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Inkosi zinibusise. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Kunento engixakayo mina ngoShembe. Nokhuluma nje ngento ethiwa uShembe. Kulabo baba bami nomkhulu bami nokhokho bami. Lingavalwa izwe. Kodwa uma kufika isikhumbuzo sabo liyavuleka izwe. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Naye-ke umkhulu ilanga wakuthola ukuhlukumezeka nokuhlupheka njengoba wonke amakhosi ahlale la akuhlalwa kahle. Kwathiwa kwafika amadoda esanda kuhlala esihlalweni ayekade ekhona isikhathi samkhulu sababamkhulu Bombela engathi azomkhalisa. Kanti azombhuqa. La madoda uma efika kuyena athi lento kababa wakho sayibona nje uhamba hambe bese iyaphela. Sekufika isikhathi-ke sokuthi lento iphele. Wena ufundile lento futhi akuyona abantu abafundile yamaqaba. Wena ufundile. Thina njengababhishobhi bala emhlabeni sizokwenza umbhishobhi omkhulu bese siphatha sonke. Uthi umkhulu ilanga ngase ngixakeka nje yilabantu abakhuluma kanje kumina ngoba labantu kade bengenayo ingane. Kepha befika kubaba bacela ingane baba nazo ingane. Namhlanje sebethi lento kababa ayikho. Wasethi ngike ngimlalele nje umuntu odwa angayinaki into ayishoyo ngoba phela akayongisiza ngalutho. Anginafika ngifundise ubaba ngento bese kuqhamuka umuntu wakomunye umuzi bese ngitshela okunye. Wase bashiya kanjalo eqhubeka nomNazaretha njengoba kusekhona lana namhlanje. Futhi simbonge kakhulu nje umkhulu ilanga. Ngoba kuningi okwakufika kuyena kube yinkinga. Kuba kwenye indoda eyobaleka iwushiyele ubuNazaretha. Ngesinye isikhathi-ke esentabeni yomhlangano. Manje uma ifika entabeni yomhlangano khona inyanga yakhona le inhlangakazi. Ngingazi noma kuyinyanga noma kuwumthakathi kodwa kona into yakhona ukuphatha amakhambi. Manje uma kufika uShembe-ke abantu balo muntu bamshiya yedwa bese beya lapha kumkhulu ilanga. Kanti le nto ayimphathi kahle lo baba. Ukuthi abantu bakhe bahlale naye ukuthi ngama kuzofika uShembe ngoJanuwari bese bemshiya beke entabeni. Iy'nyanga nazo yihlukene. Lena yala ekhaya phela iphatha iy'khwama. Le yayithembele ey'khwameni. Lena engathembelele ey'khwameni yayiwuNkulunkulu kwayiyona. Amen. Oyingcwele. Amen. Isithi-ke le ey'khwama inyanga cha kulo nyaka ngifuna lo Shembe angazi. Namhlanje-ke uzongazi lo Shembe. Ubani njalo uma efika la bese ethatha abantu bami baye entabeni ngisale ngingedwa la. Kwathi uma efika komkhulu entabeni kwathi ukuhlala yasiqala-ke le ndoda ephethe iy'khwama zasemhlabeni yasiyihlanganisa. Izama njalo ukushaya umkhulu ilanga ngezulu. Lase lihloma-ke izulu lamnyama bhuqe. Kwakhanya imbane khona umbane othi uma ukhanya uthuke kwawena uyindoda uthi awuyibabo. Kuze kukhala umama wekhaya uthi baba sibani makhala wena soba yini thina. Kodwa awukhaliswa ukuthini? Uma ushaya lo mbane eduze kwakho uvalo ludabuka kabili. Babaleka bonke abantu bangena emadokodweni entabeni yomhlangano. Wasephuma-ke umnikazi webandla. Kwasekonakele manje. Waphumela emnyango. Yashaya imbani. Kuthiwa yayikishaya imbathe angabonakali yena, kube bomvu umlilo. Esagqoka isigqoko, kuthiwa kwasesikhumula-ke isigqoko esiphatha ngesandla, ngapha iphatha isambrela. Wathi lo mbhemu eseliphindisa izulu futhi esethi uyaqeda, waselihlaba ngesambrela, waliphindisela la liqhamuka ngakhona. Kwezwakala ngesililo sesikhala, esikhala isililo lapha emzini wenyanga, sekusho umuzi. Selihlabe ngesambrela, laphindela la liqhamuka khona, lafike lashisa iy'khwama zenyanga, kwasha ngisho umuzi. Amen. Kodwa ngoba kwakuwuShembe engeyena umbulali, akazange ayibulale inyanga, kodwa wayitshengisa ukuthi lento ayiphethe yasemhlabeni ayinamsebenzi. Amen. Oyingcwele. Amen. Nkosi ibusise enikuzwile.